wakhule thatha ngozipho beze bengisho nezakizipho eyodiza ngazo kozinhle nonozipho ngoba nakhe gaqeliwa othesa iskila mkhuba sikhopha bemzini kababa ngoba umnyama vimbi saluliyekela ushaya bemfuna imbambo bempetula umlomo namakhala amehla valekile ethathwe bekwe ibhedlela wohlala amaviki amabili kwi-wheelchair amabili ehamba ngey'nduku maqeda angena indlela useyoqothela abalahlile nokulahlile engabheki kodasbini nasemgodini kanti ufunani ucingo kwabantu okukubanta kwenze okwakhe mvanje usekecela ucingo lusendlebeni ethi sheshisa ngijahile shaya iskila mkhuba bomqala ngonyawo beze ngebhodlela bemkungokwenkomo ihlahlelwa imvubu ngenduku ngencingo bethi siyambhansela bonke kushiya umvimbo simshiya sesimkhipha umphefumulo kodwa kusalayo uyoyifikela esibhedlela kusasa lokho kusayo nizobe niphambana naye ngendlela cha uphila ngenkani sengiyamnika imendlela ngithe esaphi iskila mkhuba ekuphuca umshaniselule ehamba ngomgwaqo emini uphethe usikilidi ngapha ibhodlela ebusuku uphethe ummese ngapha isibhamu uphethe izulu mkhunkuli bathi uyena lo mthakathi owathwebula ugumede ngezulu uphethe izulu ngezandla umthakathi shaya iskila mkhuba usiyekelani bomshaya bemgandaye bemgxobagxobe bemshiye sokumene